zebalala mugibiza ngamagama ngiyokubesa nami ngomuntu siyafana nini ungishopha ungihlukumeza ngenxa zebalala mugibiza ngamagama ngiyokubesa. Sibingelele sikwamukele mbukeli wesiyaviva TV1 elamagama ngo-MC Polobas ishide lemhlophe futhi afulela mashamahlazo shumela propaganda yasabeka bathi isigxivizo ngeke senze lutho asunganza kwethu. Sibingelele umdala, sibingelele omncane, sibingelele ke ogogo nomkhulu, sibingelele umama obaba, sibingelele ubhuti omalume omalumekazi, wonke umuntu sithi nje molweni dumelang ponjoti matekwane dimasheroni yendasa nibonani niyaphila ngathi siphilile. Lamagama ngo-MC Polobas andilo kancoko mfana mamthandi phansi NTW no divorce woman nawe dali woza endwedu la ngiphuma khona esizweni sasemalangeni fule ngophuza umqeku ngusheba nomnamane intaba eseduze nami inqunqu wena yakho ile esicela ukuthi uyenze njengamanje. Please subscribe njengamanje ube ingxenye yale video esiyenzayo, ube ingxenye yale channel esibuyo Siyaviva TV1. Please subscribe on Siyaviva TV1 so that it's going to be easy for you to see each and every video esi publisher noma esi uploadayo. God will bless you, uNkulunkulu yokubusisa. Emazweni aphesheya siyabingelela, sanibona niphesheya kuzilwandle, sibingelele enhla neAfrica partner nasezansi, South Africa mnibancinyana, ama province wonke ifundazwe siyabingelela, sisibingelele ke nezifunda ngokuhlona kwazo. Umasipala, izizwe zamakhosi, amabandla ngokuhlona kwawo, sibingelele kakhulu kubalaphi bendabuko kanye nabaholi bendabuko. Namhlanje ngihleli nogogo umakhosi Dulela olapha ngamakhambi, olapha ngesintu, olapha ngesindulo. La isithi khona kusakhulunywa ngomuthi othi hayi imlingo, hayi amasalamuzi, hayi impataniso. Kukhulunywa ngempande ethwaselwe, yafundwa, yaziwa namhlanje kugabavulwa ngayo kulashwa impilo zabanye abantu. Gogo asikuphi ithuba lokuthi ubingelele ababukele emakhaya, sikwamukele ngezandla ezifudumele kuSiyaviva TV1. Ngiyabingelela abalaleli. Ngibingelela oyeni Makhosi Dulela ephuma khona lemalangeni emqeku. Gogo namhlanje sizokhuluma ngezinto eziningi ezingenza ukuthi umuntu osekhaya kade selilahlile ithemba, ezwa ngezinyanga, ezwa ngezangoma ezingakwazi ukwenza umsebenzi. Kepha wena wayitholela ithuba lokuthi mhla ungenwa idlozi wasuhamba uyoqeqeshwa. Eqeqeshweni kwakho kwaba khona izinto ozifundile. Kepha kunomuntu othi yena unombuzo wodwa ukuthi ugogo ezinyangeni ezikhona kodokotela bakhona kwizangoma ezikhona amathwasa akhona uhluke ngani kubona bonke laba bantu abathi basebenza ngempande noma ngomuthi? Hayi mina ngihluka ngokuthi nje ngathwasa. Ngathwasa isikhathi eside edlozini. Ngahlonipha. Ngoba ukuthwasa kufuna uhloniphe. Ngakho ikona ke ngihluke ngakho ngoba ngahlonipha ngaze ngakhishwa ngaze ngeqe enyangeni. Gogo mama silandisa kafishane mhlawumbe uthi ukuphakamisa nephimbo kuyini ukuthwasa nanokuthi kubaleka kangakanani into efika kanjani kumuntu? Mina ngizokhuluma ngami ke nje. Yeah. Muswane lento ifika ngiyafika ngiseyintombazana. Ngangiphupha ngesangoma esasengculisa ingoma singidise. Kodwa futhi ngangabatshele ekhaya. Kwakuphelela lapho kuthina naso ebusuku. Lento lokhu ingiphatha nje. Ilokhu ingiphethe nje, ngiphethe lento ekhabaza bangibona ukuthi hayibo khona into enginayo. Nami la ngababona khona noma ngangisengane masithi sicobe ibovu. Bangimene kuthiwe nje ningalifaki lonto izobulala ukudla. Kodwa abasebenza la ekhaya bayifaka. Ithina esisegcekeni singayifaki sobulala ukudla singayimasebele. Kwasuka kanjalo nje. Hayibo. Yasuka into hayi ngajika manje impela nje ngawushikishe ngavutha phe. Kube ngathi ngiyahlanya. Maka umuntu angithinta nje. Kube ngathi ngiyahlanya. Hayi la ngibekezela nje idlozi ngaze ngazala ingane ngaqeda. Hawu lasuka
la ngithatha la ngiphose enyangeni ngafike ngalalela konke okushiwo inhlanhla yami ke ibilana ke ngoba into ezokwenziwa kumina bengiqala lingitshela ukuthi kuzokwenziwa ukuthi kwenzela ukuthi mayinyanga isithi ngingethuki njalo nje mangabe kukhona into inyanga azongifundisa yona ligijime iqala lizongitshela ukuthi uzokwenza ukuthi wena uthi ngisalindele lokho ngizwe singitshela inyanga ikona kwangenza ngihloniphe nize ngiqede uhluke futhi nakwabanye ngihluke nakwabanye gogo kubalekile ukuthwasa kubaleke kakhulu ukuthwasa ngoba noma lingakuthatha likise emfuleni uyophuma nenyoka kodwa wena uzogcina esangomeni ekuyisona sesizoba ke ummeleli wabo yebo okay gogo ake sibuke lento ukuthi ke umuntu othi hayi sekuyifashion nje ukuthwasa nongenadlozi manje ethi hayi ngikhalela nje phamba ngiyothwasa ungaphawula uthini kulabo abafuna ukuzenza izangoma ngoba bekhalela ukwazi ukushaya umhlahla noma ukuhlolela abantu hayi ke ngeke ngaphawula lutho kulabo phela ngoba vele izwe lifile baningi abantu abazenza izinto leminyango manje amadoda yaba abafazi baba amadoda manje na ke mabethanda ifashion inkinga ke la idlozini zinkulu ngoba zinendleko ifashion ayisebenzi ngoba uyakhokha la okay gogo ake sibuke lento ukuthi umuntu osekhaya njengamanje udidekile kunezinto ezenzeke empilweni yakhe ezikhomba ukuthi mhlasimbe efanele ophelele phehlweni iziphi impawu ezimbalwa nje ezingenza ukuthi lo lapha ya akwazi ukubona ukuthi beboniswa lenhlobo kalogogo unamabhadi uyaphupha ebusuku uphupha imfula uphupha izangoma amadle bakhakhala insimbi unothene efula ngabaze emadlebeni abakhalayo unamazinya amphathayo umuntu onedlozi kajwayele umphatha ebusika nyamazinyo asuka yahlala ke idlozi ke le idlozi sikakhulu yazi liyaphuma lenyangeni ebusika liyothwasa lithi nawe ngilandele yebo gogo asikhulume ngowesifazane onenkinga yamathunzi amnyama ngenxa ukuthi wahushula isisu ngoba mhlambe wayereshiwe noma wayeseyingane sabo ukubika ekhaya noma kwaba into nje isinqumo sakhe ayithandela sona kodwa manje uselandelwa amasho udinga ukukhucululwa ngabe lapha ugezwe abanjani onjalo uyangena yini futhi kulabo abafanele ukuthi begezwe uyagezwa uyagezwa umuntu mephuphunyelwe isisu agezwe khona emzini la imithe khona isikakhulukazi ke mangabe kade eqala ukuthola umntwana ugezwe indawo embili ugezwe emzini agezwe kubo uma kuukuthi gogo abasekho emzini noma bayimisele kubo futhi nakhona waphuma ngegede useyiqashele eThekwini kodwa lento elinakashela wona nje umakhosi ayikho into okwazi ukumenzela yona kumele ezela kumina ngizomgeza kunebhavu nje liqondene nabantu abaphuphunyelwe isisu nabashonelwa izingane bangagezwa nabashonelwa amadoda nabashonelwa abafazi kunebhavu nje liqondene nawo yebo gogo sikhuluma indaba enkulu esekuyona ehlukumeza abantu eningizimu Afrika ngendlela yesimanga kunabantu abahlale behamba beyohlola bese betshena ukuthi bazalwa bembethe ake sicacise kahle namhlanje leyo kuzalwa wembethe ukuthi iqala kanjani ivela kanjani onjani ozalwa wembethe ulekeleleka kanjani siyamlekelela lo muntu ozalwa wembethe simkhumule lenguba embethe masimkhumula lenguba embethe ngoba ukuyimbatha kwakhe kumvalela izinhlanhla zakhe
abe namathunzi izinto zakhe zingacaci kanti manje ugutshuzelwe ilokwembatha isikakhulukazi into ebathi ifiza kakhulu uzala umbethe uzalele esibhedlela bayithathe ingubo yomntwana lengane manje izala imbethe iyahlupha ayinayo into eyisizayo le ngubo iyona esiza lo muntu osuke ezalwe embethe ngoba mali ngubo ikhishwa kuyena iyabewa noma ephethwe umkhuhlane ushiselwa yona manje akanayo into ashiselwa yona uyahlupha udinga futhi lo muntu osuke egubuzele kanjalo usuke nabantu abadala efuna ukwenzelwa zonke izinto enemininingwane eminingi efuna ukwembulwa ma intombazane embulwe afakela umhlonyane wakhe emuliswe izinto zakhe ichache ziba lula ke impela membuliwe kuyacaca siyamembula ke uthatha isikhathi kangakanani lakho ukumbula umuntu kuwena mina kuba 2 days nje imali ayisikhuluma naye esigodlweni yeah okay gogo ngiyazi ukuthi inamba zakho yilokho evela labantu bayibona kodwa ngiyafisa ukuthi usitshene ukuthi usebenzela kuphi ngisebenzela econope phakathi kwevelele nefinikisi emafleti ikhona kuphela nasemalangeni yasebenzela ekhaya lami esigodlweni sami esikhulu zonke lezi indawo kodwa ngiqinise kakhulu la econope zonke lezi indawo zikaZulu Natal yebo okay gogo lesikhulume manje siqede le ethinta abantu besifazane asebeze bexoshwe emzini omamezala bathi wasilethela into engazali into edecent death hlakula nalokhu libhekene namakhosikazi ngiyabenzela abantu ingane kuya ngokuthi yena uzimisele kangakanani kanti okunye kuyenzeka ngabathola abantwana kanti unedlozi abantu banamhlanje nangabafuna edlozi abantu banamhlanje abafuna amagobonga amandiki ngoba bahlale bebelethene nendoda yakhe nje umuntu noma ezibona ukuthi unenkinga efuna ukuthi zimhlukanise na isikhashana alungiselwe lento ukuzaphase angafuni ukushiya ngoba uhlale egadile ukuthi ngizofika sebeyithathile yakuzwa mina gogo mhlawumbe mbukela siqhuqhumezela ukuthi ke nemthinto ugogo uma nje kukhona into esithetha ikhuluma yakuthinta sukuma uyithathe kuma-Dr.Dulela uzokwazi ukusiza inombolo zakhe nazi la screenini. God bless you, nisale kahle.